uthi ubaba umongameli mayevula lenkonzo ufisa ukukhuluma azi ukuthi ushumayela ubani la shumayela ngaye. That's why ke ngibizela ngaphambili ukuthi umndeni awuze ngaphambili uchaze ukuthi ubani lo okukhulunywa ngaye. Ngoba ke mina ngilama yena noma ngingabhalile ngisho phansi ngizokusho nje bonke babe nolwazi ubani okukhulunywa ngaye, ubani lokukhulunywa ngaye. Lapha sikhuluma ngumntwana wenkosi eyinkosi naye futhi ephethe amabhaca wasemflamhle uGidikazi. Uzalwa inkosi abe eyinkosi ngokwakhe ephethe isizwe. Lo ke uBhekuzulu Wilberforce Zulu. Yena ke uzalwa inkosi uSolomon umhanqwa, abanye bathi umhanqwa. Ubaba wakhe ozala yena umntwana oseKhothema. Ubaba uSolomon owaba inkosi ngeminyaka yawo 19 banibani. Yena ke uzalwa inkosi uNdida. Inkosi uNdida ezalwa inkosi uBhekuphiwa. Inkosi uBhekuphiwa izalwa inkosi uCijisiwe. Inkosi uCijisiwe izalwa inkosi uMdutshana. Inkosi uMdutshana izalwa inkosi uSonyangwe. uSonyangwe izalwa inkosi uMadzikane, umbumbi wamabhaca esewonke. Madzikane ke ngokufishane wakha amabhaca angamaZulu ngokomlando nangokwegazi. Sisuka lapho saba ngamabhaca. Khothama ke umntwana wenkosi eyinkosi ngokwakhe ehleli kulesihlalo samabhaca emflamhle. Ubehlezi kuleso sihlalo. Ukhothame eyinkosi yesizwe.